Don't touch me. No. No. You touch me. I'm giving you nothing. I give you nothing. Don't touch me. No. No. You touch me. You touch Yes, and hello guys, welcome back to my channel. Now this happened in Cape Town. Bathi umfana kumele adle ipapa. Umfana kumele adle ipapa, otherwise uzodlala abelungu eKapa. Because you cannot tell me ukuthi inkosi yami nawe nje uyabona nje bandla. Ubesiziqinisa ubafu. Besiziqinisa ubafu futhi lento aziqinisela yona ayikho. Ngoba uyabona nje ukuthi lo mlungu inkosi yami ubezomketula. Hayi ngoba mhlawumbe simpe umfana engenamandla cha. Uyabona nje ukuthi heavyweight champion le. Uyabona nje bezompitsheza ubafo. Awu. Hayi yena kubafo kodwa nkosiyami unenkani. Hayi futhi nje ngeke uzumenzela ukuthi unenkani uyazithemba. Kubalekile ukuzithemba nkosiyami especially njengomuntu wesilisa kubalekile. Abelungu baseKapa nje manje nkosiyami abamazi nje umuntu omnyama noma ngabe ugqoke izinto zomthetho uyazama abadlalo ukuthi hayi kahle bafu kahle akezoshin ubone weight yalo phela ukuthi ayibonge ngihlulu lo ngeke ngeze ngihlule ulo wakhohlwa nokuthi hayi bo ngabe ngilwayisa yalo umthetho hey bafo strong taxi driver bathi abayingeni nje